Shumalungesi noma umkhokheli Tshingila bamukela ibandla laseBhukwane eThempele. Mhlambe ke thina sisukela emakhaya waMunyoli siyabona umehluko cha seThekwini la siyabona ikhaya kasa sabuka lokubukelwa kodwa lesazi sifike eThekwini kuyabona ukuthi seThekwini kuhle kudelile ngenxa yokuthi kunamakhosi ngenxa yesikhathi ukuthi ayaphuthuma nezinto eziningi. Ngithunyuka ngicela ubaba umfundisi uMdletshe kube yena ozothula isipho senkosi okuyona ephuthumayo ukudla amaphuthumo amakhosi lawa semoto abanankinga lawa semoto ngathi indaba semabhondweni sinalela sithokoza ngakho kade ngiphatheke kabi sengihlala kakhulu eBushumayeli 31 years kwangisiza ngoba ngisazoba umvangeli nakhona ngibukela amabandla kube nje ngasheshe sengumfundisi ngabe kade ngaqede akaboni leli zinga lokwamukela ngiyibonga idilei sengicala ukusola ngoba kade ngishaqulula sengizoba umvangeli nami ngizama ukusondela eThekwini kwamukela khona mina nginonyazilwa olungiwonayo mina nginonyazilwa abajwayele ukuthi abathatha kodwa kodwa phela kulungile phela sokwele ihlabele zalaka mangu kwamnandi kakhulu wasawa DJ mina nginonyazilwa
Sara Wuti, Bolunfuni Sora Shatase, Shuti, Bas, one of the Shuba. She had to party. Golande, Lumia, to receive was a was it's a Sora. Putu is like Ose, a Putu man. Woman. A friend song of our life. A friend song, sit this one. Oh, we're moving, show my lady.
abakamngeni besontweni ukuthi ingangeni abakasho ukuthi umfundisi uMdletshe engangeni esontweni mawushumayela ethi mina ngangeni esontweni ngoba sekulibandla lakhe noma likayise noma likanini ngiyaphuma osubhala ngiliphumule leli jazi bese ngigqoka ngaphakathi ngaphandle liphendulele bese ngikushamba ngaphendule zonke into zakhe lo mshumayeli akangalungelwa lutho ngokushamba inkosi yamakhosi mhlayigqoba abafundisi yathi lapho khona abefundisi ukhona yona yathi uma umfundisi eyalapha ngingekho mina uyena mina ngihuya mamshumayeli wamngezethu umfundisi umthetha kumfuni angiphikise ngiyamphikisa kuyomele thatha ijazi lenami ligqoke ngaphandle bese ngithi zonke into zakhe asibemnyama baba kulendle sekuyo baba unkosi ubhala akunikeza nazi inkomo isizulu-ke ukuhlabisa umuntu wenkosi ethi uyaqoshiswa ayihlatshisi inkosi iyaqoshiswa ukuthi inkosi ihambe iyobeka endlini yayo kuthiwa sesilulwini inkosi ayinayo indangele iba nendlela esilulwini lapho esuke ikhuluma khona lo isebayo lokukhokhobayo ma ufika konkosi ufuna inkosi uthi uyilapha esilulwini futhi ubanelitete ngoba leyo nkosi isuke ikhuluma nabazali bakhe ngezwe inkosi ke amabhala icele ukuthi kunomcimbi womuntu oyifunayo saya sithi-ke asiyihloniphe indaba ezitha kodwa indaba ezitha kusuka namhlanje siyam-adopta lebelamini emahekeni sicela ukuthi ube yinkosi yethu lapha kwamuhle siyangizwa baqala wamena noma bakhona ifuni inkosi awamanje sicela inkosi umbala ebe yinkosi yethu lapha abantu abamasho indaba ezitha amathempeli akhona abamasho alam-31 wahamba wonke njokuseni usondela emini usondela indaba ezitha usinike lolo thando ngicela ukukhulula indaba ezitha uyibongele nathi impahla yakho ibandla labasevukwanathi kwamasho eliholwa umshumayeli uNgesi umkhokheli wakhona uma umdlule bese sintshingile bathi bayakwemukela indaba ezitha Nkosi yesizwe woza phezulu Yezwile solo le liswage Ngicela ukukhuleka emakhosini ohlanga amakhosi ahloniphekile kakhulu obaba befundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli ibandla lonke loNyazi lwezulu ngegama elihle lenkosi uNyazi lwezulu amen. Ngithokozile sihlalo mphathi wohlelo ngiyakhuleka ngokukhethekile ngibonga ukuthi ngisuke ngibopha ngawunikwa umfundisi angawunikwa ngawunikwa kodwa ngoba ngiyazi wena umphathi wohlelo ngiyakhuleka
ngidlule ngizokhuleka kusingabo namhlanje ubaba uMshumayeli namkhokheli abamukelwa ibandla lasevuka nathi. Ngiphakama ke okokuqala nokuyibongela njengoba kade esho umfundisi ukwamukeleka okuhle engikutholayo phakathi komuzi wakaMasha, ngoba ngicabanga ukuthi noma sevuka nathi ngemukelwa umuzi wakaMasha wonkana obhekwe umfundisi uMdletshe. Ngiyathokoza ngomama. Ngidlule-ke ngize kosigabo. Ngiyabonga kakhulu mfundisi okokuqala ukuzwa ukuthi abantu bezwe lakithi eMampondweni bathe uma befika kaMashu bayiphatha kahle, baphatheka, ngoba abantu banamhlanje abasaphatheki. Baphatheka ngale ndlela ukuthi baze bagcine sebebona ukuthi kungaba abashumayeli laba abazophatha umsebenzi kaShembe. Kuyinto enhle-ke leyo ngithi angiyibonge ikakhulukazi kumshumayeli. Lesa sibongo sikaNtshingile mangisola naso ngathi sinomoya wangapha ngabangakithi. Awukanti amampondo le angathi ngizomlanda hayi ukuthi ngizela. Cha, siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje kufike lethuba losuku lokuthi namukelwe. Socela into yinye nje ukuthi nibe abagcotshwa abahle phambi kwebandla lonyasi, abagcotshwa abangashintshashintshi. Mumbe umgcotshwa owesabekayo, ngoba umuntu uzothi efika enenkinga efuna ukuxazululelwa umgcotshwa amfice umgcotshwa engangeneki edla inhlamba. Akulungile-ke lokho. Umgcotshwa umuntu nje kufuneke ngaso sonke isikhathi abe nesimile, amukele ibandla likaShembe, akwazi ukusiza abantu bakaShembe ngezikhathi zonke uma bexakekile. Anginawo kamade ukunibongisa nje ukuthi namhlanje ibandla lasevuka nathi liyanemukela. Nami ngizocela ukunemukela ngoba ngiyaphuthuma. Hamba uSindele, nginohlaka lwami la uSindele olungendlalela ngale yana ile oqala angeke abaleke uhlaka kufuneka edlale. Ngithi lapho Mshumayeli wenkosi ngiyakwemukela lapho ube muhle nje njengoba ngikubona ungashintshi bondo lakithi. Awukodwa kusoyibhodo ngiyaxolisa sisebhodo la awunami unjoma lapha engikhomba. Ngiyaxolisa ikomiti elikhulu lasebhodo sisebhodo la. Ngicela kungasiphoxi ebhodo uphatheke ube umshumayeli nje osebenzela unyasi. Ngixolise kakhulu umfundisi wathi mayengibikela wakhuluma ngomshumayeli angilizwanga ngamkhokheli, ngangithi kwamukela umshumayeli kuphela. Kodwa ke mkhokheli ungixolele mawami ukuba bengaze kusenesikhathi bengiyodlula la engidlule khona ngikuxoshele, kodwa lapho uyofika uthenge nje uswidi. Ngithi ngiyakwemukela mkhokheli wenkosi. Siyabonga kakhulu-ke, sengathi umcimbi waqhubeka kahle, unyazi lusingathe uze kufike emaphethelweni. Inkosi ikusisele ukuzwini. Inkosi lekade siyabonga. Iprogram inde isikhathi asisekho kusebusika. Ngizocela ngokukhulu ukuphuthuma ikhulumi zami zikhulume zingeke ku-5 minutes. Ngiyacela umshumayeli wethempeli usokhela nokutshela uma sefikile ukuphuthuma ukukhiye usulahlekile wemoto ocosha ukhiye yamanazarete ngokulahla walenza iphutha
Funeke sonikela manasi valile somlahla. Kulahla ikhiye nansi nefoni sifikile. Awukahleli eNazaretha. Akahlanje eNazaretha alahla. Nikalahle kangaka sonikela bashumali sivale lomkhokha wokulahla kuleli sonto. Baba egameni lomndeni kunesikhulumi uShumayeli Ngesi amafuphi nje baba nizoze engahambi kakhulu kwemhlanje. Khona kumnandi kwayenkosi. Ebengizwise ngomnyaka wodwa lo ngidlala. Siyayise emnandi kangaka uthi ihambulethu. Umnandi wenkosi. Baba Ngesi ngokule egameni lomndeni baba nje namafuphi uyalunga umantshingila vilakazi emva komkhokheli so Ngesi khuluma egameni lomndeni baba umzuzu nje mhlamba ngoba indaba enkulu sisaya kuyona yezipho ngiyayazi kangihlele ithatha ikhathi. Bonke abaphethe izipho cela kuvela umuntu okuzobhaliswa kuye bese kuzovula mphathi wohlelo amakhosi asendunkulu abafundisi benkosi enkulu uNyazi lwezulu abavangeli abakhona phakathi kwethu umndeni wakwaNgesi okhona phakathi kwethu abashumayeli benkosi abakhona phakathi kwethu yicuthwane ezikhona zonke phakathi kwethu ngezukuyibalula ngobunjalo bazo yibandla lonke elikhona loNyazi lwezulu ibandla laseMfanathi ngokukhethekileyo elisihlanganise kulo muzi wakwaMashu namhlanje ngiyalibingelela egameni lomndeni wakwaNgesi bekukuningi ebengase ngikukhulume nokuvusa uhlevane mangibona into enhle kangaka ikhuluma ngomuzi wakwaNgesi ukuthi ukhona umuntu akhethelwe izulu ukuba abe sendaweni eyizulu kanjena engumntukazana njengathi. Ngithi-ke angilibongele lithuba esiliphiwayo ikakhulukazi ngibheke kakhulu ebandleni laseMfanathi elithe phakathi kwabantu abaningi labona lengane yakwethu ukuthi ayime phambi kwabo ibheke umsebenzi kaNkulunkulu incane kangaka. Babonile-ke ngendlela ababone ngayo lokhu mina kungifikisela ukuthi mhlambe kwasekuzalweni kwakhe kusho ukuthi bekuvele kumele abe kule ndawo abekwe kuyo. Yithi ingqondo yami konke okwenzeka emhlabeni uNkulunkulu usuke kuhlelile ngesikhathi sakho ukuthi ngesikhathi esithile kuyokwenzeka ukuthi amadoda asizalayo inhliziyo yami ifuna ukukholwa ukuthi mhlawumbe yiwo akhethe lo mntwana ukuthi akasetshenziswe nguThixo
emzini omuhle waseVukanathi. Mangibhekise kuye-ke mfowethu nebandla lonke loNyazi lwesiZulu olukhona phakathi kwethu ukuthi mfokaKhehle ngimi lapha njengoyihlo, angimile lapha njengekholwa, kodwa ngime lapha njengomndeni wakwaNgesi ngizokhulumela abangazi ngendaba yokuNazaretha, ukuthi noma bengekho phakathi kwethu abakwaNgesi abangakholwayo, leli zwi lami alifinyelele kuwo, lingene emjunjwini yegazi labo, ukuthi masikhuluma into kaShembe sibatshela ukuthi ngeke sibe khona ezintweni eziyohlanganisa umsebenzi kaShembe kanye nezinto ezisuke zihlanganisa umndeni wakwaNgesi. Baze bavuka ukuthoba ukuthi sikuzwile lokhu, ngoba befanele ukuthi ngabe bakhona bazozizwela bona ukuthi kwenzekani namhlanje kulo mntwana wabo. Kodwa leli zwi ngiyalethemba ngoba akuzuba izwi lami, kuzoba izwi likaNkulunkulu ekufanele balihambe liyongena egazini labo nasemqondweni yabo, ukuba masethula okuthile sikhuluma indaba kaShembe bakufume. Ngakho-ke engibukela kuwe mfokabhuti uyayidlana lento, abakubone kuwe abantu baseVukanathi ungakushintshi, ungabi ngomunye umbala, ngoba uma uke waba ngomunye umbala bayosho bathi sasimbone engesona lokubala usengomunye umbala namhlanje. Ngakho-ke ngalowo mazwi amafushane, hlala unje, umele oyihlo omkhulu ekukholwa ukuthi ibona abakhethwe ezulwini ukuba bakhethe wena uzohlala kule ndawo ohleli kuyo. Ngiyabonga. Shayani ihlombe baba. Manani ulabo lomama bodi. Mananga lobodi. Yasimlo ukuthatha kancane umntana lobodi. Siyaqala ngibona lobodi. Ngizazela ukuthi esamba naye siye eKenani. Ngilo uhamba ngayo amaphombisi lobodi. Besihamba ngayo nani eKenani uJapan. Angikubona ihliziyo hambele umdala nje ko lobodi. Manchingile phela ngazi. Manchingile phela ngazi. Abafundi ukukhokhela usiza wakho okay shaya ukukhokhela abafundi ngiyabingelela abafundi abondlunkulu abafundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli ehalukathe lonke loNyazi lwesiZulu. Amazing. Ihlobo zethu imindeni yethu ekhona phakathi kwethu uManazaretha, sonke njengoba sidla ngamaNazaretha oNyazi. Amen. Ngithi angibonge ihambeli esihambele kulomsebenzi omkhulu kangaka kamakoti wakithi. Isibonelo sakithi Nkosi yami lesi esafika sidlala engathi nasebaleni besidlala singazi ukuthi umamakhe ngempela usilethele into enjena. Sibonga inhlonipho ngendlela ahlonipha ngakhona. Kuyabonakala ukuthi basekhaya labasuka khona usuka phansi kwenhlonipho. Sibonge nje mina futhi wami ngokusilandela iflawa elihle kangaka ukuphilisa phakathi kwethu. Manazaretha amahle evuka nathi. Umkhokheli lo
osewumkhokheli namhlanje bajingila bekuma amajingila uma kodwa amajingila wathola igama elisha kwaba umkhokheli. Bekunzima-ke bafowethu uma umkhokheli ekungeneni kwakhe ngoba ebekafike nasekhaya athole nje kungakhanyisiwe. Mangithi ngiyafowula ekhaya ngithola ujingila elwa, hayi phela manje la endlini kumnyama akukhanyisiwe angazi nokuthi ukuphi lokhu ehambe ekuseni la awubhuti manje awusakwazi nokukhanyisa jingila. Bapho abantwana ozifundolo sipha angazi bakuthi bakuphi bese ngithatha ucingo ngimphosele ngidwesisula nje ugcwele ngimphonisa ukuthi la efika vele efika apholise bafethu bekunzima kodwa kukho konke osekwenzekile umsebenzi onyazi ngoba kubenzima kangokuthi ubhuti wathatha ezinye iy'nyathelo wathola abanye abashumayeli bamhluleka ngokuthi ukhokheli yinto enjani walulekeka-ke bafowethu wayibamba lapho umjingile manje sekumuhle ekhaya umkhokheli wami njengoba usithobile ehlala vele njani uthobekile uhloniphe mawami bathi mawumkhokheli usuke ukhaphele lapho abantu abazopholisela khona iy'nyawo zakomunye enguthandamoli ukhokheli awusiyo umuntu othi maweza lokhu ukuthi bese uyayithatha leyo uyayihambisa iba ifriji umkhokheli wami ukuthi uma uyifriji ivule umnikazi wami iphinde futhi ivale umnikazi wami akekho umuntu onelungelo lokuvula. Siwumndeni wabajingila sithi siyabonga ukuthi sinomkhokheli omuhle kangaka esemba ukuthi ibamba ivuka nathi isizophathana kahle nomkhokheli njengoba vele bephathele kahle. Nakho sibona nangezenzo ukuthi umkhokheli uphathele kahle kanjani ngethempeli lakhe elesevuka nathi. Sicela ngathi uyazi wezulu noma ngakhulisa ukhule njalo nabantwana nomshumayeli njengoba umfundisi eshilo ethi ayikho into oyenza ngaphandle kamshumayeli athi ikomiti yakho umshumayeli ayiqhubeke kanjalo-ke jingila ungakusuwenze kunye okuseceleni osiyami amadolo yaqhaqhazela nsingathela nango bazonyama ney'ngane zakho ukuthi akahambi ngoba kumele bafowethu iyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngimshayishono isakhaphazela yimisi hayi khona le nto le kanamkhokheli khona hayi khona makanamkhokheli hayi ngizwe ukuthi vele nje sindiswe sindisiwe Nazar, el más caro que hecho. Solo fuiste bueno. Yashua, okay, bafowethu banomsebenzi omkhulu. Bakhuthela bahlala emzini abantu abakhokheli. Usuku nemini. Barabana-ke siyabonga ubaba uJingile ukuthi bamkhokhela wakhokheleka wa-understanda ukuthi ungazowumgcotsho. Kahlanu khona begalele bodwa bagcotshe ukuthi ukhuluma ulimi olulodwa. Mfundisi Mdletshe cabanga ukuthi ubheka isihlahla lapho kwamanje. uJingile ubona ukuthi wabeka namatshe. Bunyazumte ahlalela Zitlalela abakhokheli ngizakuphushela ngenxa yewasha
Zocela usohlelo lokusokhela sefile. Ozomukela abakhokheli. Amukela abashumayeli. Cela beze koyithuna la. Haleluya. Siyajabula ukuthi sihlangene ngomcimbi omnandi. Sesifike umngcwabo kaZawethu. Siyajabule nje kule lebhakwa kwethu. Abacela ngijwayele uzomukela abakhokheli, amukela abashumayeli. Ngoba ababhaliwe abashumayeli bafuna nje sisuke phansi siye phezulu. Emithathu Siyabemukela bonke egameni lenkosi enkulu uNyaso lwezulu. Amen. Sekhaya-ke bafana bakithi. Bonke nikufisayo ngapha. Amen. ngicela ushayele ihlobo umreva. Baba Nkosi Mvangeli, ngifakela ucela ukubukela abavangeli abakhona la endlini. Unyazi uthe adlalela. Mukela abavangeli. Baba umvangeli ucele uzokhulumela abavangeli egameni labavangeli Damasi amafuphi ababhekise kwinhloso yomcimbi. Makala
ngiyabingelela abangcwele bonke, ngibingelela amakhosi amakhulu asiphethe, ngibingelela abefundisi benkosi uNyathi wesiZulu abasiphethe, ngibingelela abavangeli benkosi abasiphethe, ngibingelela abashumayeli benkosi abasiphethe, ngibingelela abakhokheli benkosi abasiphethe, ngibingelela abaphathi ngey'ngaba zabo zombili ebakhonzaneni nasestathuthini kuba bekhona abahlambululi angazi nangibingelela ngoba mina angishayi umthetho bashele. Ngiyabonga-ke bantwana benkosi ukubona into ekangaka, angibongi ukukhuluma. Mina ngibonga nje ukubona into ekangaka engingakaze ngiyibone. Umona awulungile. Umona wenza ukuthi bakwenziwe into enhle. Afika nje ukuthi lapha kodwa shortage. Ebese ifundela ithrola zomshodo. Njengomuntu omthengile igrosa umyeni wakhe. Uthenga igrosa ubale lapha window kwitholi. Afika ibuka kwigrosa athi kodwa uthi umoya. Ehabo udle igrosa ethengiweyo. Umona-ke uyinto enjalo. Umona kawafanele amanazarene ethandawonyezi. Ushembe-ke ngikhuluma egameni labavangeli. Akayitshali ushembe into engekimini. Ngikhuluma kanjena ngoba mina ngiyocela thamba abantu abanye mina ngikaze ngiyibizwe siqawini sasihlahleni emakhaya. Ngikhulume ngendaba ethile ukuthi ngingena lapha mabala kubhekile mabala kubhekeleni ngoba ngazi nalelwa ekhaya kithi. Ngazi lokugcela ubhelu ukhona. Ngakho-ke izinto zokuthi ngibizwe angaze ngifike angisho zasemhlabeni. Manje makufika la kufanele ngikhulume khona angikwazi ungafaka indaba kaShembe. Lo siphethe uNyathi. Lo Shembe ngoba ngaphambi kwakhe. Ngoba akukho omunye engingakubona nje emhlabeni. Mhlawumbe-ke bakhona abanye babona izinto ngicela basibekezele thina singabonanga lutho olunye. Nomphathi wohlelo ophethe uhlelo ngicela mbekezelele ngoba ngibe khona la yaphatha khona inkonzo. Khona inkonzo abayiphathe engathi mangisho lana ayiphathe Thokozane enikezwe uNyazi ekhuluma Mkhwanazi. Angeke bajabule mangisho. Ngakho ngizokhokhela mina Mshumayeli phatho uhlelo. Ameni. Ngiyajabula kakhulu ukuba khona kwabantu bebizwe eThempelini engisabatha kulona, engeza u-23 kulona, engithatha kulona, engihamba kulona. eThempelini ngeke ngabusho ngeke ngawanyanzisi kusho kanjani ngisho abantu abasha. Ngeke ngawanyanzisi amathambo aphoshwa 3 esakhana eThempelini. Ngeke futhi nakusho ukuthi bakhona abakhokheli abantu bephethe bakangisi. Ngeke futhi nakusho kukhona abashumayeli abantu bephethe ebhangisi nomkhokheli umesisijihile abakhokhela bekhona. Kodwa ngiyathanda
uShumane ungezi ukuthi ngibheze mina ngoba abantu ihlathi kamlazi ngezwe inkosi iyazi inkosi iyazi umuntu mamkhiphe ehlathini kodwa ihlathi ngaphakathi ke awukwazi ukukhipha ngijabele ekutheni ngaqoma yonke enzima ngabala abanye abantu abangakazali yonke engikhona ngijabele ukuthi evana ngaqotshwanga umuntu wathi ngiyele nekolweni washo khona baleke iBhayibhelini ayevuliwe ikona nokushwayela ube nenkonzo esithebeni labanazareta wazoteka shitobinazareta ebayinazareta ngawokuthi lokho ngobayo ukuthi angeke ngikubone ngidisi ushwayela ihlekanye lokuhlekana lelo ngikafika ukuthi besona ngiyabonga-ke uphatha uhlelo Sabona umvangeli, mshayisha umvangeli. Ngicole bakithi isikhathi. Ukhuluma nabakhokheli bese khona igama labakhokheli. La kwi-floor. Lahleka isikhwama emnyama, lahleka ukhiye, lahleka ifoni. Hawu manaza letha ke lehlise kulahleki. Kose kulahleke ngisho nina-ke manje. Bese nimkhethile ukukhulumela abaShumayeli. Baba ngicela uphakame osekhethiwe egameni lami. Umzuzu emhlanje nje baba uthi ngamnqambi. Ngicela nikhethe ukukhulumela abakhokheli. Waze ususondela uShumayeli. Sizama uphusha uhlelo isikhathi asisekho. Yamazumelosi egameni labaShumayeli babenenkosi uShumayeli inkosi lo ngasemafutheni ekhaya ngijaba usedumbe amen ngibonga amantombazane lo benuzwa kwawasho kuba namhlanje kufikele indaba ezitha into ejwayelekile abantwana benkosi sibonga nje usithandi ngoba usengathi uthando olungaka umfowethu ungundezi njengoba kufike odaba ezitha lapha naye abayisibonelo nje ukuthi vele simazi imkele wonke abantu abanezethu kwamasho amen ngamela abaShumayeli ngiyababongela ngiyababuyela amen Siyabonga umkhokheli. Asithi umkhokheli. Kodwa vele yafana. Ngiyike yonke kasi. Ngikishilo cholethe ngikishilo nofuthi. Efana nomkhokheli ngani? Umkhoshimele lezani. Zobisha. Zale machine. All the people come na bakhokheli ngiyamshana. Simkhethi. Uyena phezulu. Kufanele ngamela bakhokheli. Athi mama ngobese. Sizohamba enyasi
Sabona ukilo ngwese. Oh. Mele bana. Zukhuluma. Namaskar. Makosa tupaye. Amela Magwele, Ikiyela Makhosi, abavangeli, nabakhokheli, ngengalengcwele, amen. Ngiyabonga nami ngoba ukuba la endaweni ephilangaka nakamasho ukuphila nakamasho. So uNkulunkulu ngathi enganipha yonke elidingayo ngendlela ebona libahle ngayo. Kakhulukazi abakhokheli Nkosi yami bezozimazisa singabakhokheli kodwa phela vele sinabakhokheli siyayodwa mayibonga. Noma bephumile nje uqala uZulu izimo ibhodwe njengoba siyibhodwe nje sibonga kakhulu thina abasebhodwe mayibonga Nkosi lokuthi ndosingatha Nkosi yami sibona nangomntwana ehlezi lapha ezothola inkulu kangaka abaningi bengakatholi siyabasalela nabangakafiki indawo befinyelele. Ngiyabonga uNkulunkulu umhlongo wasekwenamini, amen. Batubhizi kodwa kuney'nhlelo sibabona abavangeli ukuthola bangene nawo malume sibabona bangene noJoyi sicela balunge nababa entertainment u-Andamani kodwa usophela asithole ubhizi songena impelelo lezipho manje enkulu
esizwe nawo la ukuthi sala mkhokheli nabashumayeli yabona ukuthi sale right right ukuthi ubona bani umkhokheli wakhona akabe lungile ngizake nibheke abe lungile urate umkhokheli yazi alright sepa sina besipo umone ishwani umone ishwani njebeka kakhulu so right Oshobora gukora abaraje futhi Slovela ugamo shumaye ugamo usemshwari gamo shumaye tumbe yama Siyabonga. Cela omama baseBuanathi balungise impahla kamkhokheli bese